Kusukela izolo ebusuku kubonakala iqulu labantu bokhoma kumabonakude lingena lizitapela izitolo. Lokhu kuhlasela kwenzeke abezindaba kanye namaphoyisa bebuka bukhoma. Kanti izakhamuzi zishiye kumabheketwane kukhala ibhungane kulezitolo. Kuthe kusa namhlanje ekseni ababhikishi bebengasalawuleki. eMgungundlovu bathungele ngomlilo ingxenye enkulu yenxanxathela yezitolo iBrookside. Ezinye izakhamuzi zikhathazekile. Bread and butter gone for what? For this. This is what we have to offer. For one man, for corruption, it's at its lowest. Imagine what the international market thinks of us. We're very concerned, especially at how many people are going to lose jobs because of this. That's the saddest part from watching all of this, because how is the country going to recover from this? eManzimtoti kanye nasePhoenix nakhona kubonakale imbhikisho. Kwamasho abantu bazitapele amabhokisi ngisho nasemahhovisi abangcwabi. Omunye wabakhahlamezekile uthi bashiye khali ibhungane. Isimo siqale ngabo 10 after nje kuphela inkulumo kaBaba umongameli ekade ibeka. Mina ngihlala duzane nehostel. So after kuphela nje inkulumo kuvela kwaphuma ihostela yonke yagcwala umgwaqo. Naseshowe bekuwonga phansi nongaphezulu amaphoyisa ezama ukunqanda ababhikishi abebezidapela enxanxatheleni yezitolo. Amaphoyisa azamile ukusebenzisa izinhlamvu zenjoloba kepha kwandla ngazimuka nomoya. Agcine esephelelwa amandla okulawula lembhikisho. Lokhu kholele ekutheni umbuso ugcine usujuba umbutho wezokuvikela namhlanje. If mangibala izitolo zothu zonke zibulewe kwathathwa yonke into. Amabhizinisi kanye namatekisi abengasebenzi namhlanje ezingxenyeni eziningi zasifundazwe iKwazulu Natal ngenxa yembhikisho.